umuntu akekho nasenkonzweni. Ukhona kodwa akekho. Amen basolana. Amen. Ngoba yena wazi ukuthi udumisa, uqala udumisa mhla esezwa laba. Manje baqala iculo kuyeke indumiso khaliqala. Ngoba I understand ukuthi yini indumiso. Amen. Sithi sikame sifika la bazalwane. That is why noma sina ungasindumiso nje bebizwa. Amen bazalwane. Kodwa lekuyidlalela nje ukuthi siyaqhuma, siyadansa. Amen. Uma sesi understand kahle. Angeke sithi hayi bathi banokudlala bashaya ikhwekwana. No, I understand. Ukuthi kwayona leyo khwekwa uma yenziwa abantu bafowethu ama-understand ukuthi benzani. Ikhwekwa nayo indumiso. Hallelujah. Amen. Uma si-understand indumiso bazalwane siyaphuma kwi-judgment. Amen. Siyaphuma ekubhekeni ukuthi ubani ufike nobani. Siyaphuma ekubhekeni ukuthi ubani ugqoke kanjani. Hallelujah. Angimelele nomgqoka kamsona. Hallelujah. Kodwa ngiyala ekutheni siyasikhohlwa. We forget ourselves. Because sifike endumisweni. Jesus. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Amen. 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 Yini indumiso? What is worship? Yini masithumisa Satan. Siyaqula liphela. No bazalwane. Hallelujah. Amen. Uyafuthi mawuhlenge phansi ungasho lutho. Angisho lo ungasho lutho ubambe babemkhuza. Khona ungasho lutho bese wakhona ungasho lutho. Amen. Hallelujah. Mina ngisho ungasho lutho. Hayi kodwa ungasho. Hayi ungasho lutho kodwa ungasho lutho. Kodwa mawuhlenge bafuna understand ukuthi uhlenge phambi kwabani uthule. Kodwa ngaphakathi kuleqhubuka enini. Oh Jesus. Uyinkinga bafowethu umsalwane ongakaze agijime wogesi emzimbeni wakhe. Jesus. Yayizwa msalwane. Amen. Uyinkinga umsalwane ongakaze agijime bafowethu. Ishikilele manje ishikilele ngoba sesiyologesi. Ukuyuzwa kakhulu ebandayo. Uyizugijima la. Uzazi akusesiyogesi konke ebandayo. Egijima la ufike khona. Ufike khona endumisweni yasezulwini. Hallelujah. Indumiso bazalwane ishiya i-atmosphere. Akekho umuntu okhuphulayo bazalwane sinizokhuphulana yabo. Kusiyamthe siyabathatha. Badumisi thina nisize khona. No! Asihanjiswa badumisi ekhoneni. Siziyela thina. Oh Jesus. Siziyela thina bazalwane. Hallelujah. Labor is not about us as collective. It's about individual. Labor is about it personal. Hallelujah. It's a personal movement. Amen. Jesus. Hallelujah. Amen. Ibandla bazalwane asiki ibandla ngoba sesihlangene kanje. You are a church on your own. Mase sihlangana bazalwane sesihlangana abantu. Njengoba babuzona usikhuni uwedwa wakho kimi esivuthayo. Hallelujah. Mase sihlangana inkulu esokhanda umlilo. Hallelujah. Jesus. Awuthinde umsebenzi sesiyaqeda uthinde nje. Awuthinde sesiyaqeda bazalwane. Sesiyaqeda manje. Ukushumayela komuntu ngasekugcineni ngoba ushumayela abantu sebekhathile lokho okwangempela ke manje sesingasadlali. Amen bazalwane. Amen. Ubona sebesela lokwangempela. Hallelujah. Ubuhlungu bayithini. Eshumayela abantu sebesela lokwangempela kodwa ngicela nje umyeze nje usuzwana. Iqede. Amen. In worship as our number one, follow the revelation about who are you worshiping. Amen. Even the sample law, kala, also as worship. Follow the sample, the sign law to me. Jesus. Mawusakwazi ukumlinganisa nenyanga, uthatha inyanga uyibeke la, uthatha uNkulunkulu umbeke la, awakamazi ukuthi ubani. Mawusakwazi ukumlinganisa nemithi, uthatha imithi yakho uyibeke la, uthatha
iwasho zakho ubeke la bese uthatha uNkulunkulu ubeke la awukamazi ukuthi ubani. As a result angeke uthi ukwazi ukudumisa. Hallelujah. Worship is not only about music. I'm saying about music la. Amen. Senza la music. Ukuthi mase sigela kule part le worship ebizwa music. Ayinakhona ukuthi siyidinga ehloniphi. Siyidinga understand. Siyidinga yazi bazalwane in this season uNkulunkulu has raised up bazalwane the kind of worship na music ebizwa angelic worship. Amen. Heavenly worship. Amen. Heavenly hymns, heavenly songs. It's my cooler. No shade upon a move. That's what couldn't get us high. Jesus. Master Kula was possible. I was possible. I don't know. I don't know what. I know what you have asked to do. Sisters of Puma now. Who's way down and stuck on an energy car and stuck on an energy car? Who was it? Can't get to them. Go back to Nalana. That's a scars. It's not heavenly. Hallelujah. Heavenly. Jesus. Some of that energy because for you, I would think I can see Thomas. I would couldn't get more pain. Hallelujah. Get more pain. That you want to feel. I want to. How does that happen? This type of worship. Jesus. Amen. When we worship God, we don't worship Him for what He has done. Amen. But we worship Him for whom He is. Amen. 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 As if to this, no matter who is destiny, as a telephone, no matter who was years, no. See, I feel an apple. What does it to me, sir? To me, say, hello.
I-worship bazalwane yethu ukuthi unyakaza igohlo Hallelujah. asidumisa kahle uNkulunkulu bazalwane singabuka abantu kwalisike sizonyakaza. Oh, Jesus. You have to understand who are you praying to. You have to understand who are you worshiping. Amen. Hallelujah. Amen. I-worship bazalwane ibiza usisikhathi i-humbleness. Ibiza ukusithoba. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ibiza ukuzehlisa. I-worship. Ngoba suke sekuphakanyiswa omdala kunethu. Hallelujah. Uma kuphakanyiswa omdala kunethu sonke silizini. Amen bazalwane siyathoba. Amen. Yiko uma ngabe sidumisa sikhuluma kunenkinga zethu njengoba kushiwo. Hallelujah. Sikhuluma ngaye kuphela. Sithundwele yena. Amen bazalwane. I-worship bazalwane iphakamisa uNkulunkulu nezinto akwazi ukuzenza. Hallelujah. Jesus. Sesiyathandaza. Hallelujah. Amen. Worship must be in spirit. Amen. I-worship bazalwane iyaphuma enyameni. Hey, Gosam. Iyawushiya umhlaba wenyama ihlehla i-worship. Ingena emhlabeni kamoya. Hallelujah. Awuzwa ukuthi asikulamazelele ukugcwela kumoya. Amen. Hallelujah. Ungathi umzalo nomnomali. Umzalo nje ojwayelekile. Amen bazalwane. Lwela fight ukuthi uphume enyameni ungene kwenyamoya. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Amen. Ayizalweni umzalo ungakaze aphume kwenyameni awangena kwenyamoya. Literally verse isikhathi siyeza sasikhona manje. Hallelujah. Abakhuleka uNkulunkulu. Yes. Hallelujah. Amen. Okhuleka ngomoya nangabazalwane. Yangesikhathi. I-worship bazalwane iyona kuphela ekwazi ukuthi uma uya kuNkulunkulu ngayo sekungasho ukucula. Uzilethe wena njengoba unjalo. Yabona masihlangene nje kanje kusemnandi sabukana kusacula kuye ku-right kodwa mawusuworshipha kahle. Yeah. Uyaphuma ekutheni wazi ukwenza ini. Uye kuNkulunkulu ufuna ukutshela lento ongakwazi ukuyenza. Hallelujah. Ekwazi ukwenziwa uye kuphela. Uthi uNkulunkulu sekuhlukile mina. Abantu bangibona bathi right. Abantu bangibona bathi ngihlabelela kahle. Kodwa sekufike kuwena manje. Sekufike kuwena uNkulunkulu ngiyahlulela. Ngiyahlulela. Nkosi. Uma ngingena it's not only about being vocal. Yabona? Umbona umuntu nje echongiswa ukuthi une-voice enhle. Ulahlekelwe i-essence of what worship is. Ukuthi worship uNkulunkulu yizwi lakhe elimnandi. That is why mantombazana abafikayo asibheke kakhulu ukuthi abantu bacula kanjani. Hallelujah. Amen. Our focus is to connect. Amen. Worship makes us to connect. Amen. Kodwa mawufika kanje uzobheka izinto abheka ukuthi abantu benza abantu awuzufinyelela because i-worship bazalifana nomthandazo. Amen. It's a walk. Suke sihamba. Hallelujah. Lesikhathi usane uqalazi inako nayo zonke izinto siyashiya thina sifuna ukuyongena kwenye sikhathi izulu. Hallelujah. Worship must be true. I-worship alibe neqiniso. Amen. Hallelujah. Amen. Yini iqiniso bazalwane? I-worship fanele i-align nezwi kaNkulunkulu. Hallelujah. I-worship ngisho nayo true worship. Amen. Amen bazalwane. Amen. Fanele i-align nezwi kaNkulunkulu because izwi kaNkulunkulu bazalwane li-scan. Amen. Lifuna nje kubekanye kumuntu lithi hayi awulungisa la ngiyekele
Ukulele lokhu. Ungaphinde ukhulume kanje. Ukuyaphetha mawenza umuzi. Ukurayithike mawunje. Izwi laNkulunkulu lineqiniso. True worship must be first aligned with the word of God. Amen. Amen, basalwana. Amen. Ngaphandle kokholo akwenzeki ukumworship. Hallelujah. Ngaphandle kokholo akwenzeki ukwenza basalwana ukumworship. Akadumiseki basalwana umkholo ungekho. Amen. I-worship fanele ihambe nokukholo. Amen. Ukukholo yikona okwenza ukuthi umqonde kahle uNkulunkulu ukuthi ubani. Amen. Awukwazi umqonde uNkulunkulu ungamkholwa. Fanele sithathe umusho ngale ndlela omkholwa ngayo. Worship must be a lifestyle. Nisakhona basalwana. Amen. Jesus. Worship must be a what, basalwana? A lifestyle. Amen. Mawuveseni uvuka nje. Uvuka nje. Siyathokoza. Uvela ukuthi ugcwele. Basalwana. Mathiwa into a lifestyle kusho ukuthi wena nayo sekuyinto eyodwa. Amen. Awukabe basalwana. Amen. Yazi ukuthi mawusungworship kahle uNkulunkulu awuvuki ekuseni ukuthi ngithandaze noma ngeke. Ngisho noma isi-lifestyle True worship. mawusuyi-true worshipper awukabe basalwana. Amen. Kufanele sizwakale uma ngabe sesihlangene lana. Yazi mabe bangazi mina. Ibuhlungu into yokuthi sithi sithandaze khona abantu abagqolozele nje. Ubona umuntu lona abathandazi. Upheshe wena ukuthi uyathandaza yini. Ngizona sinye ndondo leyo. Yona ikhomba ukuthi asikaka understand ukuthi yini worship. Naba akusindiswa bayayizwa le ngisho. Amen. Sekusho ukuthi mawuthi wena usuzosindiswa namhlanje uvele nje uthi yabona-ke mina ngizwile le eshiwo lababa. Ngeke mina ukuthi kuthandazwe mina ngibe angazi nje ngenzani. Basalwana. Hallelujah. Amen. Awamen bafethu. Amen. Uthi uvuka nje ekuseni. Ngithe worship is a what? A lifestyle. Uthi uvuka nje ekuseni ube umdumisa uNkulunkulu. Uthi ugeza umdumisa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Kodwa lento kudumisa uNkulunkulu ikwenza ukuthi uhlale ufriend nje. Yabona abantu nje abahlale bemdumanxa. Nje mdumanxa nje. Wathi umbuzo wathi njani namhlanje? Amen basalwana. Lokho nje njalo. Ngalento ihlala ikhuza lelo babeni ngicela ukuyikhuza futhi. Amen basalwana. Amen. La enkonzweni bafowethu asizini ukuzo lokusibhekana alright sis. Ngeke bafowethu. Alright kodwa mntaka ukahle kodwa sinathandazele egameni likaJesu bafowethu ngeke. Nemthandazo serious ngalo kufanele siyenze. Kunokuthi sosihlangana nawo asikwazi noma u-right noma u-wrong. Asithole kahle. Umzalwane akatholakali. Amen basalwana. Amen. All the things which are tolakale is the lifestyle of worship. Akaqala worship ngoba sesihlangene nathi. Kodwa uthi hamba nje yedwa exoxa ukhuluma ne-worship. Yeah. I-worship leader yokuqala akusiko lena. I-worship leader yokuqala ubani? Wena i-worship leader yokuqala. Awunakizwa ukuthi basalwane. Amen. Asiqali worship ngoba sesihlangene. Siyaworship nje all the time. Sikhuluma nje worship. Sithi umuhle. Hallelujah. Sithi ukuthi yazi baba sele. Hallelujah. Siyasoda yekho nje nawo. Oh Jesus. Phakathi koThixo bakhona. Jesus. Ofudusayo ekuseni. Imilomo yethu iyakhuluma nje uye. Amehlo ethu abona uye. Indlebe zethu ziyezwa uye. I-worship yethu lapho basalwane. Hallelujah. Amen basalwane. Amen. Kahle umthandazo yabona izinto bantwana. Umthandazo i-worship. Bese kuba okay siyifaka the praying in tongues. Amen basalwane. Amen. Lezinto lezo 3 basalwane.
sonke awukwazi ukuweshipha kanti awuthandazi. Ngiyangizwa bazalwane. Wena uzohlabekela nje kuphela kodwa uthandazo nto ayikho leyo nto yakho. Yekela nje. Yabona ukuthi uzoweshipha. Nkosi. Uzoweshipha ukuthi uzothula nje kuphela. Kanti awukwazi ukuthi mawusuwethu uthandaze. Your worship is lacking something. Kungeshona worship yakho. I-worship yakho iwucula kuphela. Ayisiwuthulisi. Amen. Awukwazi ukuthi qhamuka uzokhuluma ngelimi. Kanti awukwazi ukuthi uxoxe nje kahle noNkulunkulu uwedwa. Amen bazalwane. Awukwazi ukuxoxa noNkulunkulu uwedwa. Ayithi relationship yakho noNkulunkulu. Your lifestyle of worship. Worship is a lifestyle, not a moment. Never for a moment. Never for a moment. Putting goals. I think I don't touch. I think it's really up on pain. Put the dream up. Never the combination of anything I want to but what's to sonda, what's a somewhere, what's to sonda, what's a somewhere. Yeah, I'm going to come again to open up and I'm going to get my use of massage. You know, English is somewhere. I want to understand. Amen. Let me tell you something about dreams. I mean, tell about people of Salah. I'm able to put the nose. Get Amen. Where was who put the nose? Akitale abathi ngeke wasutshela ukuthi ngitha ngekuphupha ngekubeka angeke uphuphe ngeke uphuphe izinhle nemlayezo kaNkulunkulu kanti i-lifestyle yakho ayikho uNkulunkulu. UNkulunkulu ufuna ukukhuluma izinto ezinkulu kuwe kanti azikho izinto ezinkulu ozenzayo to uplift the spirit. Hallelujah. So uplift the spirit sakho. When uNkulunkulu ahlangane nawe emaphushweni awufuni ukukhuluma noNkulunkulu nje izinto ezi-right. Hallelujah. Amen. Kodwa sho babumbe lethi bazalwane makuthandaza phela nawe. Amen bazalwane. Because that is another form and part of worship. Amen. Not true nje ungasho lutho. Sengiyaqala. Worship has levels or dimensions. Worship is in our levels. Amen. In our levels, in our dimensions. In a kabakaba. Worship. Amen. Amen. The first one is a personal worship. Amen. It means even a personal relationship. And the personal relationship nabantu abaseduze nawe. Worship each other. Hallelujah. That is why if we do not worship as individuals, worship as individuals, we are used to get makulo. Yes. That's get and I was being bad. Akusubhimba bazalwane. Akusikona okwenza ukuthi abantu bangaconnect. Amen bazalwane. Akusubhimba. Ngoba kusiyosonke sabantu abakwazi ukuthula. Awame bazalwane. Konke siyaconnect ukuthi vele awukho kwi-lifestyle, awukho ngohambweni. Personal. Personal bazalwane ubizwa daily interaction, daily communication. With prayer. Amen bazalwane. Ngaxhumana uNkulunkulu ngomthandazo. Lesikhathi uthandaza uNkulunkulu uyamdumisa. Yakuthi isikhathi ngokuthandaza umthandazo udumisa uNkulunkulu kuphela. Ubona ukuthi uNkulunkulu uzowenzani. Uyeke yonke umthandazo ucela imoto nezimani siyafuna yebo kuhle kodwa ukuthi uNkulunkulu umuhle. Hallelujah. Yamdumisa yaphakamisa. Ubani njengawe. Amen bazalwane. Hallelujah. Number two, la personal worship. Kuna lede
ebizwa nge-purity. Ukuzihlambulula nokuzihlanza nokuzifaka esikhaleni uzibone ukuthi uNkulunkulu ngathi ngihambi kodwa kahle. Ngakatshela abazalwane lilapho ukuthi uyazi ukuthi isikhathi uNkulunkulu akasiphenduli. Haleluya. Noma sifisa kangakanani ukuthi asiphendule uNkulunkulu. Inkinga ukuthi we are lying to ourselves. Athi uNkulunkulu labantu baqamba manga kubo, uqamba manga kuwe. Uthakenze njani uNkulunkulu bafowethu? Uthakenze njani uNkulunkulu uqamba manga kuwe? Ngeke uhlambulula bazalwane wena uzizwayo ukuthi ibalazi khona inyathelo lingaluki kahle. Amen bazalwane. Amen. Noma bengafika abanye bawuzwe kodwa mangabe usiyolala ulala wedwa. Uphinde uzizwe futhi. Sebekuzwile abantu uphinde unjani futhi? Hayi uzovuka kwethu uzovuka uthatha insipho uthatha amanzi uhambe uyogeza. Amen bazalwane. Amen. Sihlambulule. Iworship wayona leyo. Amen. uNkulunkulu nangu mina. Enkosi yazi impela kanjani? Ngisiphethi mina. Amen. Engiyahluleka futhi. Hallelujah. Iworship leyo. uNkulunkulu bayibheka athi this is what I am looking for. Nangu into engifunayo. Umuntu ozazi ukuthi akekho right. Ngoba ngekho right ngempela. Amen. Number 2. Gathering worship or corporate worship. Sesihlangane kanje. Amen bazalwane. Amen. Kodwa uqala wedwa bese sihlangane kanje. Hallelujah. Amen. Number 3. Sacrificial worship. Ukunikela bazalwane. Hallelujah. Amen. Listen lizwi kaNkulunkulu ngakho ngiyancenga. Hallelujah. Ngobele kukaKristu ukuba asikafike emalini. La bazalwane. Umuntu engazange sacrifice ngayo uqobo. That part. Yeah. Hallelujah. Amen. That part of worship, Lord. No, I am sacrificing. I am giving myself all to God. Amen. Because I understand. Amen. Don't tonight I'm saying no pull man because safunda ukuthi abantu kuyalumela makhulu ngemali. Amen bazalwane. Sibeke abantu bese baphonza uNkulunkulu baphume bahambe kodwa bazile kodwa. Asiyeke ukusho ukuthi noma sewuphumile wazi ukuthi isibusiso sakho soloko nje uzoloku uthwele izinto zakho uvalekile ukhulume yonke it's fine kodwa ngeke usizo sikhuluma ngendaba yemali. Angikho ke lapho ngila. Before uzonikela ngezinto eziphathwayo nikela with the worship, the sacrificial worship of your own self. Uthi uNkulunkulu nangu mina. Umuntu onikele ngoqobo lwakhe bazalwane akatshela ukuthi kuyaklinwa endlini yesonto. Lutho. Ufika qala ufika sebela. Abuza ukuthi ukhiwe uhlala kuba. Azamtshela mama umfundisi athi ngathi lokho uzohlala la yini manje. Because you understand ukuthi unikele ngoqobo lwakhe. It's a warfare worship. That's what the warfare worship in Gideon. Yile ethi Ginesite valekile. Lekizo bazalwane. Hallelujah. Ginesite bazalwane. Yena ngezwe in my spirit would know. Ufanele manje mangidumisa uNkulunkulu ngimbize ngokwamandla. Nenda khona ukuyenza ukuze kwenzeke le breakthrough. Amen bazalwane. Hallelujah. It's a warfare. Lapho usweliwa kuyaliwa lapho. Yaphazwa lapho bazalwane. Hallelujah. Naye bafowethu angeke ufike kuzo zonke lezi zinto bazalwane. Ungayiqondisile kahle into. Kufanele iqonde kahle. Amen bazalwane. Kodwa nje yonke lento ithi ukhonza uNkulunkulu it's about worship. Sisikhambe sizodlula vele nje ukhonza uNkulunkulu it's about worship. Must grow it's worship. Amen.
Lethi somzala kaqobo noma yini bafowethu. Aqobo noma yini. Amen. Amen bazalwane. Amen. Ukhuluma it worship. Akhuluma noma yini. Amen bazalwane. Amen. Ukhuluma noma yini. Uhlanganyela it worship. Ukudla. Bona ngelela sofanele sikhulume nge-nutrition. Namhlanje. Yeah, asikhulume nge-nutrition ukuthi akasidle ngendlela e-right. Yabona sinemkhaba nje. Ayiphele lemkhaba le. Isho khona indlela yokudla singayi akhambanga. Amen bazalwane. Amen. Yebo wathi wasizodla yonke into kodwa phela sibheka. Sekhona nebuke efuthwayo. Ubona ibuke isidudla nje ingane. Ubona ukuthi kodwa sesiyo okunatural lokho. Amen bazalwane. Amen. Amen. Siyalo. Uma abantu bami ababizwa ngegama lami beworship. Makuthiwa bekhulethwa beworship kahle kahle. Amen. If these people are worshiping, results from this is hallelujah. Amen. Bakhulule nezwe la. Amen. Let's conclude there. Worship, true worship transforms us. True worship what? Transforms us. It takes us from the outer courts into the holy of holies. Amen. Ngiyazi bazalwane. Amen. In true worship iyasishintsha. Isishintshe ngeposition ebesiku sikade singaphandle bese isithathe worship. Izofaka kwi-holy of holies. La khona yonke into yethu esiyifunayo. Yabo sisifike khona sibe sisathandaza. Sesithathe sithi nayo into yami. Because i-worship iyona bambayo. Yeah. Ifike ibeke. Amen. Ithi ungasakhuluma into eningi. Yeah. Thatha into eyifunayo. Amen bazalwane. And let me tell you bazalwane, there is no master in worship. Kodwa bangufuna usube namagama amahle amaningi. No, amagama nje amabili amathathu athi uNkulunkulu ubani. Qedi. God is not looking for performance. God is not looking for what? We are not performing, bazalwane. When we worship, we do not perform. Amen. Amen, bazalwane. But we are pursuing. Yes, we worship. You can feel it. Sometimes I feel it. But it's a walk. Yes, what happened is no. I'm going to step now. See this one now. That is why we worship. Amen, bazalwane. Uma ifumene ukuthi udinga ukuthi usazizwa kahle. Ushukela ufika ngamwakho lo hambo in worship. Amen, bazalwane. Yebo. Ngicela ngikhumbuze ngifuna ukukhuluma ngale ndawo le bese sihlala phansi. Hallelujah. Amen. God is not looking for performance. And it's not looking for noise. It's not about noise. It's not about noise. Worship is about what God. Worship is not about what you do for God. It's not about what you do for God on stage. But it's about laying yourself down. It's about laying yourself down. Amen. God is looking for worshippers, true worshippers. Amen. Worshiper akusiwucula. Laba basukela, ufuna ukukhuluma ngalaba mampela bese ukhuluma nangalaba. Amen bazalwane. The biggest mistake eyenzakalayo ukuthi kugcina sekucula laba kuphela. Bese laba bahamishe nje into engapheli. Umsebenzi nje ashaye amini izophela inkonzo. Akanayo into yakhe epersonal noNkulunkulu. Uyasizwa okunalo iphimbo lokuthi avule nayasho ukuthi ufuna ukuthini uNkulunkulu. Agcina sekuyilaba kuphela. Amen bazalwane. Fanele mangabe laba
bekwenzeka konke ijambo isystem le sound system kuswakala no nebandla belinjalo bazalwane lenkulu kuzoba ukujabula vele ukuthule yonke into taku no abantu ade bethuli laba amen bazalwane hallelujah that is not true worship. In true worship it's we are all in because it's about individual. You know, ayisimele sonke sisonke kodwa uma isihlaziya isiskena ibheka wena lo akadumisa belethele nalo akadumisa belethele onabo abantu abadumisayo bawu5 abantu abadumisayo bonke labanye bathulela amen bazalwane hallelujah. Now because sijika ikhona lesithathu leli esijikayo siqalele emalini amethi sathi khona number 2 umhlaba ngakahle siyawusungeza ukuthi wena ubone amen bazalwane angithi umhlaba ku2 namagumbi amangapha bazalwane sikwele sithathu manje hallelujah sasibhikiza lama altar ngapha nangapha sisibhikiza le mali siqedile ngalo hallelujah sesiyalela ke manje emasosi ayilapho zokhahlela wasana amen bazalwane zokhahlela wasana yilapho kasofike sikhulume khona about tongues hallelujah amen belithi uzongena nakuwe ngisangena hallelujah yilapho sikhulume khona about tongues because ngagejwi kancane uma umzalwane umuntu nawe uyakhathala ngiyangizwa bazalwane hallelujah kodwa let me tell you umzimba nephimbo nomlomo okhathalayo kodwa umoya usayigqokile into nikhona bazalwane hallelujah. Now what do you do uma ufike lokuthi nokade ukhuluma ngezwi ngiyangizwa bazalwane hallelujah wenze njani amen there is where the Holy Spirit takes over amen bazalwane hallelujah kodwa fanele ube sendaweni ethile ukuze ufinyelele kulesigaba la usuzokhona amazwi ami lawo umlomo ajwayelekile awasakwazi ukukhuluma kahle awukhona bazalwane then the heavenly language amen bazalwane amen akusithi nasonke esingakhuluma ngelimi but ngizwe bazalwane asithi nasonke singakhuluma ngelimi kodwa khona ubhathi uthini lithi izwi likaNkulunkulu lapho kwaseKorinte ama-tongues they edify you bese umbuzo wami uthi ubani lana ongafuni ukuba edified listen lithi kwi-amplified version lithi ama-tongues they amplify you njengoba kwi-amplified version they amplify you amen bazalwane ubani ongafuni ukuba amplified amen ngiyangizwa bazalwane uma umzalwane ufuna ukuba normal hallelujah no kuthiwa abantu wathangaza waze wafinyelela la usedlala khona indebe zomlomo yathi ifika lalela inceke ukuthi uthini yangamuzwa kahle because usemuvile kwi-canal way of talking wangena in the spiritual realm waqala manje wakhuluma ngolimi masikhuluma ngendima zasuke singaphefoni amen bazalwane amen siwese singazi ukuthi sizothini kodwa the spirit knows amen ngesikhathi uthandaza wena uyazi umoya ukuthi uthini hallelujah and ngifuna masisikhuluma kahle lento ngiyokutshela ukuthi masuthandaza ngelimi ingqondo yakho ithandaza okwedlula umlomo wakho you are picturing ngesikhathi ukhuluma ngelimi uyapicturisha lezinto lezi osuke uthandaza in tongues so besixoxelile la sasoma sinelile thank you Lord. So I was looking for